Futhi-ke nami ngumuntu oney'nkinga-ke nje. But yabo lesi story engizokuxoxela sona manje, hhayi singidla kakhulu, hhayi kancane. Shuthi-ke wemsizi uxoxele indaba. Ngike ngajola nomunye ugayi, angeke ngimoshe igama lakhe, nami futhi angeke ngizingizishe igama lami, cause ngisabele isithunzi sakhe ngiphinde ngisabele nesami, yabo. Sahlangana etawuni nalo mjida lona from the first time nje wangibona, ngambona nami, wacela inamba yami ngamnikeza, yabo. Kwaba right, saxoxa nje almost a month sixoxa, then-ke inyanga ezilandelayo ngase ngaqala ngamqoma. Ku-right nje, siyajola over the phone, uyangiphosta now and then, nami ngenzele something. Asikakabonani, but sisahlela ubonana cause kukude la lokhuzana khona ahlala khona, and nami ngisafunda ngaleso sikhathi. Isikhathi angisitholi, nabazali nabo bakhona, so kunzima ukuthi ngithi ma ngiyovakashela i-boyfriend stuff, yabo. Hhayi, shuthi-ke kuze kushaya isikhathi sokuthi kubo ilezi nsuku zama-COVID ukuthi nje kuzovalwa iy'kole ngenxa yokuthi siyathelelana ngalento ye-COVID. Okay, ngihamba, ngidecide ukuhamba-ke ngoba usisi wami ubehlala khona usisi wami, lelo site lelo kubesebenzela ngakhona. Hhayi, ngihambe-ke, uma ngihamba ngimtshela ukuthi ngiza, like u-excited nje, ufuna ukungibona ngiphosta, lokhu ngibuza sengakephi, yabo. Okay, ngifike kusisi wami ngihlala usuku oli-1 bese ngozi wayesemsebenzini, ngangeke ngize ngikwazi ukuthi uma iphuma late akize-ke ngozi lami le ndawo angiyazi kahle futhi ngiyasaba. Okay, ebe-off ngosuku olulandelayo, bese ngikhona-ke fike-ke ezongibona-ke engithathe engise-mall. Kube mnandi, like kube mnandi to, hhayi ngaze ngathola uthando oluhlukile this time around. Hhayi, ngaze ukuthi nje nawe uyalibonela uthando lolu abantu abasanda naqala ukusanani ukuthi kuba njani, kumnandi angempela. Hhayi, sikhiphane-ke engise-mall, ngidle, ngisengile izinto ey'ncane, hhayi, bese esekusasa ucela ukuthi ngimvakashele ekhaya kubo. Okay, ngithi mina anginankinga, ngizofike ngikhulume nosisi wami endlini, engiphelezele ezongibeka khona, sigibele i-taxi, angiphelezele ezongibeka endlini, because nami ama-taxi angawazi kahle, manje ngangibona ukuthi mase ngagibela le ndawo le ilokishi ngizoduka nje straight. Hhayi, kuze kufike isikhathi-ke engibeke egeyithini-ke kube right-ke, akasafuna ukujika umdida. Ngibona ukuthi yazi lo mfana lona u-different, akafani nalaba bafana laba abanye. Ngijabule, ngibe-excited, ngiqala nami ngiyamposta, ngisahayidi muntu, ngisho bengangikhuza kodwa ngithanda yena, ngisho bengathi uzongihitha ngifuna yena, ngisho kanjani. Ngingena endlini-ke bese ngiyakhuluma nosisi wami nje kusasa ngizoba nendlebe. Hhayi, bese usisi wami ethi okay, anginankinga-ke, ngizolala khona vele kuba lo mfana, ngiyothatha i-sleep over. Cabanga imncane kanjani, ngithatha i-sleep over, bengenza u-matric ngaleso sikhathi. Mangifika-ke kusangakusasa umfana masibonane mfana kube right nje, jabule umfana, kube right, usisi bakhe befike bezongibona, noma wakho ngibonile, ku-right nje. Hhayi, ngaze ngamukela kulo mndeni, shuthi ngoba ngamlekelile, hhayi, shuthi sazokukhipha la. Ntambama bengenzela amanzi okugeza, ngihambe ngiyogeza, ngidle, angidli lezi zinto lezi oma-KFC nama-pizza and stuff, ngidla ukudla kwakhona, futhi ngumakoti mina lapha. Hhayi, okay, seshaya isikhathi sokulala. Hhayi, qala-ke manje inkinga, siqale-ke manje siqabulane, siromansane, livuke. Mase kumele lifake liwe. Hayibo, kanjani? Ngiyabanda yini?
ngiyibuza useyibo kwente wrong ngami liwe ayi bese ngithi mina asimeni kancane ngimbuza inkinga ukuthi iphethene akazi mhlawumbe ushawa uvalo lokuthi kade ngilangazelele okay ngithi mina okay baby asirelax kancane sizobuye senze yabo asikakawenzi lapho sengiyahalela ngempela mfethu sirelax kancane ke ngiphuza amanzi siphinde siqale phansi livuke yezwa uma livuka masemele sense liwe yo ngidane ngibhocobale okugcina nci nana ngithi ngibuza ukuthi kanti ithini into yabo bese sena afisa ungitshela iqiniso manje usaba ukuthi ngizomshiya kanjani mfethu because ngiyakuthanda angizo accept everything walimala yabo nginokuthi mhlawumbe walimala lo mjida lo walimala mhlawumbe ngoba sengozi nemoto walimala kwenzakalani kodwa phela kube walimala ngaba livuka total okay ayi bese ke angitshela ukuthi since ahluka noma wengane yakhe wenzeka lishandisi le hayi ngidecide mina ukuthi yazini asibone umuntu wesizulu ngoba phela mina nengikhona ukuthi ngingijole nomuntu ongakhona ukuthi senze sijolelani masingenzi kanti okay bese ke hayi ethi okay ayike ngisizama manje because imali bese sebenzisile enginikeze ifoni iPTT lights ethi uyangipha ngaphandle nje kwesizathu yabo mhlawumbe wajwayele ngizomala kade mina cha ngekho lapho sijole 2 months asenzile cabangani somise singaka asenze lutho okay hayi kube right ke sijole kodwa bese siyajola kushaya isikhathi sokuthi ngihambe ngibuyele ekhaya uma ngibuyele ekhaya sengibuyele esikoleni manje ikole kuthiwa ziyavula kuzovula umatric kuphela yabo ngibuyele ekhaya bese sena ayizofika ezongibona sizobhuka somehow ngithi mina okay ayike inkinga efikeke mayifika futhi kube right sijabulelane ngakhe ngithi mina yonke into isi right yabo kanti still akabikho right hayi ngize ngimthathe mina ngimise komunye umama owumthandazi lo mama lo umthandazi ke emenze lezi zinto cabanga mfethu eBNB sase eBNB asenza ngalutho ngaze ngahamba ngingisho ukuthi nganginjani kodwa ngaze ngabuyela emuva so sahamba sakulo mama wamlungisa kwamtshela kumele enze 1 no 2 no 3 hayi wazenza lezo zinto lezo keke sahlukana ngokuthi phela vele kumele emsebenzini nami kumele ngesikoleni sisajola njalo sekuphela mhlawumbe 4 months isomiso nje gaca sekuyokuchama kuphela okay silokhuzana bese angitshela ukuthi use right engitshele ukuthi use right sekuyenzeka ke manje uyacabanga usekuyenzeka hayi ngithi mina okay sizobonana phinde futhi ikole ivalo ngithi mina ake sizobhuka again ngoba mina ngisakwazi ukemandeni wengaze ngayisho ke le ndawo khona lapho kodwa nengisakwazi ukuya le ayi masifika la lo mfana lo ebe right ke manje sese right sesiyakhona ukwenza ebe right ayibo boom umfana useyangijolela manje usebuyela ku baby mom manje kanjani first cause lo muntu kunike into enzima kanje empilweni yakho kodwa futhi jikijiki usubuyela kuye ngiyaxolisa ukuthi ngenze 1 no 2 kodwa phela bengenzela ingane wenzela ingane nize nilale na guys ayikho into ongayenzela umfana yabo umsizi into ngicela ukuthi ayikho into ongayenzela umfana ufika ube naye ekhathini enzima mase right ebuyele khona kwimonster yakhe yabo nje eyangazi futhi kodwa nje hayi lesi story sami sikuhlunga phakathi ukuthi ngambekezela almost 4 months kwaseqala seseba right ngo5 months wathani wabuyela back kumama wengane yakhe kuzobe manje angazi mangathiwa ngiyambona ukuthi ngingenzani kodwa nje into ayenza kimi shame hayi